Hi, sanibona South Africa. Well, kunesizana kancane la ngisengibona ukuthi ngathi kunenkinga neningi ngine-Georgia Fortuna la that I think kufanele ukuthi sisizane ngayo. I hope uzosebenza, ngifuna nje sisizane kancane nganina ngento esibiza ngani ne-cruise control. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi abayazi ukuthi yini lento le, but ke ngifuna sisizane ngayo. Ibhathini nje itholakala la emva kwesteering, ngicabanga ukuthi siyalibona. Yini umsebenzi walo la? Umsebenzi wayo ukuthi uma uhamba emgwaqeni ungafuni ukugcoba umlilo, uma ufuna uhamba ngespeed esodwa emgwaqeni uhambele ngespeed esodwa. Uma ufuna uhamba ngo-120, siyazi ukuthi eSouth Africa speed sakhona 120. Uma ufuna uhamba ngo-120 ukuze ungashawa amakhamera, uthola ama-ticket angenasidingo. Endaweni ka-8 uhambe ngo-80, ka-6 uhambe ngo-60 ungaboshwa. Lento ke siza lapho senjenziswa kanjani na? Uma imoto ihamba emgwaqeni, first thing you do, uma uzobukisisa kahle la kunaleli gama leli elithi search. Uma uzobuka la kuno search, kuno research, bese ba no cancel. What you basically do, imoto imihamba emgwaqeni, let's say uhamba ngespeed to 60, upressa la. Uma upressa la ku dashboard kuzovela igama lithi cruise. Malivela igama lithi cruise, and then what you're going to do, you're gonna press down kanje, ulithi kanje. Uma uhamba ngo-100 uzopressa la, uyekele isenerator, and then izohlala ku-100, ngeke isasuka ku-100. Okay. Uma ufuna ukunyuka ku-100, this is what you do. It's either you press like 1, 2, uyobona speed sobe sinyuka. Uma ufuna ukwehla uzokwehlisa speed, wehlise. Another thing, uma uke wapressa i-brake la, what happens is izoyiphumela yona i-cruise control. But ke uma isiphumile sofuna ubuyela ku-100 lo buhamba ngawo, basically what you're going to do, onchiyabola kuno research, masikhathi upress research la uzoshonisa phezulu research kanje, izobuyela ku-100 lo buhamba ngawo, noma ku-60 noma ku-80 lo buhamba ngawo. Uma ke kwenzeka uthola ukuthi ubuswehle kakhulu, izonqaba kwesinye isikhathi, but ke basically that's how cruise control works. Iyasiza kakhulu. Uma kusufuna ukuyicima cruise control, uzodonsa kanje, uzothi, and then izoyicimela, noma ubupress khona la ezobe siba off. So basically this is how cruise control works. Abe ngiyakwazi lokho ngihamba emgwaqeni, but ke akuvumelekile ukusebenzisa iselfoni ngaze ngicine ngilimaza abantu abaningi ngenasidingo. But ke ayeza amanye ama-video ayalandela maningi, but njengalawa nje ukuthi abantu abaningi yazi ukuthi especially abasafunda ukushayela ukuthi inkungu isuswa kanjani songena ubusika eSouth Africa. So sizofundisana nje ukuthi uyisusa kanjani inkungu kwi-screen. Ziningi izinto esifundisana ngazo, like amabhathini athile, like aircon usebenzisa nini makunjani, auto, temperature. But yeah, if kunokunye ufuna sikhulume ngakho emotweni, yeah, hit like below, shaye usubscribe button, and nama comments below usho ukuthi yini enifuna sikusize ngayo, kusetshenziswa kanjani ukuze sizoba ne peace of mind. Yeah, thank you, peace out.